Sila namhlanje emzini kamkhulu, umkhulu Mpini owalobola kaHadebe, futhi uMahadebe. Namhlanje sikwakhe, siyamfaka umkhulu, emshadisa emzini wakhe kaMchunu. Loluthando lwamolungaka, umntwana umuntu kwethu ungenzani? Loluthando lwamolungaka, umntwana umuntu kwethu ungenzani? Bengithena kuwa sohlangane emaphisi, awuzange ufike, umntwana umuntu kwethu ungenzani? Bengithena kuwa sohlangane emaphisi, awuzange ufike, umntwana umuntu kwethu ungenzani? Akuve kubuhlungu ukuxolisa inhliziyo ithembile, umntwana umuntu wayibulala inhliziyo yami. Akuve kubuhlungu ukuxolisa inhliziyo ithembile, umntwana umuntu wayibulala inhliziyo yami. Loluthando lwamolungaka, moya lalokithi udlala kabi. Loluthando lwamolungaka, moya lalokithi udlala kabi. Hhayi-ke mfowethu-ke, lokhu manje manje lo uMavu isibongo wakaDuma, kepha ngokuzalwa ngizalwa kaMchunu. Sila namhlanje emzini kamkhulu, umkhulu Mpini owalobola kaHadebe, futhi uMahadebe. Namhlanje sikwakhe, siyamfaka umkhulu, emshadisa emzini wakhe kaMchunu. UMpini uzalwa uKhahlabhontshisi, emthola amasitholo, umfazi wokuqala kamkhulu wami uKhahlabhontshisi. Ukhulu wami lo, umkhulu wami ozala ogogo bami, wayeyisoka phela mfowethu, uyangithola. Uma eyisoka wathatha amakhosikazi amathathu, kwaba umasitho wokuqala, kwase kuza kwamalevu, kwamasitho wokugcina. Mina-ke ngiphuma endlini encane, kwamasitho omncane, uMaqhubu. Sila namhlanje ekhaya la kagogo uMahadebe, ngimshadise la kwakhe. Mina-ke kuyena mina ngumzukulu wakhe la koMchunu, kodwa phakathi koFoza Mayeza amagula amahle. Sila ekhaya kumnandi, siyabungaza zonke hlanga zonke igodi, wonke amaChunu aphelele, oJabulani phakathi wezitha, asuka uMnambithi, asuka uMshaza, futhi amhlophe, ngoba amaChunu maningi mfutha kababa, maningi ngiyabona zenkomo, ngeke siwaqede. Kepha ke sesigodini lekhonsili eshiya abazali, wonke umphakathi, lonke izwe siye ahlangane emaChunwini, kubungazwe kube kuhle yonke into. Namhlanje samfaka umkhulu Mpini ekhaya lakhe eMchunu, simphelise ngokuphelele. UMahadebe manje wasiqoba isithebe ngoba nje manje usegcwele eMchunwini. Kunjalo mntaka baba, ngiyabonga kakhulu mfowethu. Yakoza kamnandi le ntombazane, thina sakhulele emakhaya shaye ngonawe, thina sakhulele emakhaya shaye ngonawe, thina sakhulele emakhaya shaye ukadamiya, thina sakhulele emakhaya shaye ngonawe, thina sakhulele emakhaya shaye ngonawe, thina sakhulele emakhaya shaye ukadamiya. Shefeza current ubona izinto emzamozela kancane maqede bahlabeke lokudlula kanjalo phutha lenzeka mhlaba ujikele ubaqi. Yimina wethu ngumsungulu kaMolo ngufana kaMboqo mphuma ezantsi kamaphumulo inkomo zakithi ngiyayishaya iphuza manje injinji ufuloshika. Nguhlaba ngifele ngewindi ngiphezulu kwesebhokolo wayidala inkinga mfoka Mvelase singabuthembeki. Nguphusha Baphuza isimeremere, abaphuzayo zobathula isifuba. Who? I Sente. Good. Sila namhlanje emzini kamkhulu umkhulumpini owalobola kaHadebe asithi uMahadebe. Namhlanje sikwakhe siyamfaka umkhulu emshadisa emzini wakhe kaMchunu. Sila ekhaya kumnandi, siyabungaza zonke igodi, wonke amakhulu aphelele othi mina phakathi kwezitha asuke umnambitha asuke umshado. Pura. Next door nje. Sila namhlanje emzini kamkhulu umkhulumpini owalobola kaHadebe asithi uMahadebe. Namhlanje sikwakhe siyamfaka umkhulu emshadisa emzini wakhe kaMchunu. Sila ekhaya kumnandi siyabungaza zonke igodi wonke amathuna aphelele othi mina phakathi kwezitha asuke umnambitha asuke umshaka. Ngiyakwazi nami ukuthi ningiqhubekele phambili. Ngizocela ukuthi ke kulomuzi wakwaMchunu lethu udadewethu intombi yakwaHadebe, ngicela ukuthi ke bamukele nomkhulu bangihamba nabo umlethe. Ngiyacela ukuthi mahluba amahle kuwe mkhulu uBlanche uzala ubaba uDlavu elinye uzala le ntombi kababa engilethela ekhaya phakathi kwalomuzi. Ngiyacela ukuthi baba nawe mkhulu babize bonke omkhulu ngoba nami ngingane baze kakhulu abahle. Bese ngiza kuweke kobaba uMampunzane, baba uMampunzane bonke nobaba uMgimbi wabakuthawuza. Ngiyacela ukuthi ke phakathi kwalomuzi ke njengoba silethe udadewethu la, ngiyacela ukuthi kube nokuthula. Kube nokuthula phakathi kwalomuzi udadewethu engimlethe kuwo. Ngicela kubafowethu nakogogo nakokhokho ukuthi bahlalisane nomkhonyane kube kuhle, baze bayoba nguna naphakathi. Ngiyacela ukuthi phela ukuthula kube khona kulo muzi, nawe udadewethu aqine angangenwa umkhuhlane kalula. Ngiyacela ngithi ke bahluba amahle udadewethu ngimlethile phakathi kwalomuzi, ngicela ukuthula. Ngicela ngixolela-ke mahluba amahle njengabazali ungitshele ngicela abafowethu nabo babe khona nodadewethu babe khona bonke. Ngiyacela-ke ukuthi kube nenhlanhla enhle kulo muzi wakwaMchunu la ngilethe khona udadewethu. Ngizacela ukuthula. Ay, sipho kwethu. Ay. Sisi musukuma phambi kwami. Ngicela ukunibingelela bobhungane bomakhulukhulu, ngibingelela amachuzi ngoba njengoba silana sihlanganiswe iy'bongo ey'mbili. Ngizonixolela, ngizonginqamlela ngibona njengoba ukuhlanya ngelinye ilanga. Namhlanje ukube ngeyinja ngabe nginyakaza umsila, ngabe uyanyakaza umsila ngawo ngalo mcimbi lona ogcinakalile. Ngizoqala kuwe khulu upheshe uphephele elangeni ufuhle zonduza amadoda abafuhle zonduza umlingani wakhe. Upheshe wayethathe kwaMvelase, ethathe uMantombi owazala iy'ngane ey'ntathu, wasedlula la emhlabeni. Bambize ekhweni lakhe, bathi cha mkhwenyana wasilobolela kahle, awuzobheka ubhonya la ekhaya. Wase wathatha intombi yesibili kwaMvelase ilamalele uBhedase, wazala naye iy'ngane zakhona ebathonweni. Ngithi ntombi zakaMvelase nokhulu upheshe phephele elangeni, ngicela nimukele nangu malokazana wenu. Kuhle lokwenzeka la ekhaya, kubanjiswane nemikhuhlane ekhona nala kuphazamiseka khona abantwana. Namhlanje ngicela kungaphinde kube khona. Ngizonqamulela mandaba ezethu, angiyazi ngangiboya benkomo ngathiwa ngikhulume nani, ngacishe jikele ilanga leli ngikhulume nawe mkhulu Ntabeni, ngikhulume nomthathu kaNgonyama, ngikhulume noGenuka unongudla udlabadlabana umkwazi wedula izinto eziyengumaze ezinye zibe ngemfulo intebe. Asho asho mkhulu, ngicela lo muzi lokubahambe nokuhlanganisa wonke umndeni wamaChunu nokuhlanganisa gogo bonke, ugogo Mangena, ugogo Mangena duze nephoyisa ozala kumzweni walindla. Ngithe ngizonqamulela mandaba ezethu, ngicela-ke mkhulu nakase mabala umbhebheni nesaba kumfazi mnani ngavunani ngasetulo. Ngithi ngicela ngiqoqele wonke amaChunu manje. Sengizothuma wena ngoba isikhathi esingishayayo ningathi anginibizi, angikwazi ukunibiza, niyangazi kodwa ngenziwa yinini ukuthi ngokuhlanya lini okwazi ukuthi nizame ngimfishane. Ngithi yena akasemabala dosha, ngicela-ke bese ungigijimela phambili yonke indawo la eceleni eduzane phambili nasemuva la nginqamula khona, bese ungigijimela emaceleni ngikhulume nawe baba ukhahlabhontshisi umadla sengane kudlula inkundla ngokuthi kusala amathama sadle nje imali umshikashika undaba secansini umagwaza ayisheshisa bamcelile baba ozala lensizwa lompila ozala mina baba uzalayo loyo baba. Unabafowenu. Cela ungilekelele babize futhi. Izindlu zonke. Zobe senginqamulela nje la eduzane. Kube nawe. Sophwesa likhona ukuthi ungaseyili. Umagugu. Ngikhulume newele lakhe. Umapili iqhude lami ngomfelana. Insizwa iyahamba ishaya amatshitshi amathathu ngamasonto amathathu. Yasihamba kulo mhlaba iwele likamagugu lelo. Amawele maningi nje la ekhaya khona. Ayekhona ngisho kobaba. Ngize kumfowabo omncane. Umagugu. Umgogodla amathiyetha. Umampunyapunyana. Baba omncane loyo. Ngithe ngicela baba basengiqoqela bonke abafowenu. Mina ngizonqamula nje la ngoba ngenxa yesikhathi abantu funa behambe bethe ukuthoba phela kade becula. Ngize kubafowenu. Umfowethu lo ogidela namhlanje ayizethaba uthothe vala inxeba umpini. Mfowethu ngikhuluma kakhulu izwe selakho ilalunga. Bakushiya bethi uthule. Kodwa uyihlo wasebenza ngolwesibili. Umpini loyo ozala umama Sithole. Yesa koma. Ngithi impini namhlanje lo mcimbi lona ke ubuqonde nawe noma Hadebe. Lona enthombothela umuzi lona nawo wakha njengoba unje. Sahlehla ke manje bese ngibuyela ezalukwazini. Oma. Besafuna ukuthi ngeke ngiqonde mfowethu nawe. Wazi ukuthi ngikhuluma ngani. Ngithi ma uMasithole ntombikambalane ozala umpini. Malakazana wentwana ngicela ukuthi nimlule. Nimlule manje. Nimlule ngishiye ingane. Nize nibhambathe lapho kufanele sendaweni khona. Ingane nenkinga namhlanje ngicela ukuthi umuzi ophiwe inhlanhla lo. Ngicela zonke izithiye semaceleni ziqhele. Ngize kuwe ma ukaMalevu ngamanyana. Malokazana wena lo made ugalele kunina. Mina ngancela kuMahadebe owumakoti umkhapheli mina. Ngancela ibe lakhe ngiyalazi. Ngize kuwe ma uMasithole lekwandaba omncane. Okuyena udolopha koma. Kube noma uMadladla, kube noma uMangqongo. Ngithi malokazana wena lona ke. Ngihlale ngokuthula, ungenile emndenini namhlanje. Yena uzongiqobela. Angidingi ukuthi ngelanga kuthiwa khona ihlele khona. Mawukhona isifo sikhona, silungiseni igame lenuke leli. Njengoba ineniphethe lo muzi, amakhosikazi alomuzi wona azobheka lo muzi, akhe lo muzi. Angidingi siqibe lana, ngifuna imsindo futhi lo muzi. Thomithuluze. Lethi boma wakheni lo muzi. Ngize kuwe mfowethu. Usitende magazini. Sasha ilanga. Two services bonke kuphele winning. Win and lose. Ma winile uwini, ma ulose uluzile. Yathi mayingena. Yona kodwa ke yasiziwa ngeke. Magazini igama la kumagazini. Ngizokuwa phuza emngceleni untongwane mawilweni. Awuzalwa kaMalevu owena oqala. Kube nawe cwenga. Thutha ambulance. Ngibiza uBush. Ufosho uDilef bebuqephuka skate umsopoli. Ngoba mama bazohamba. Ngibiza intethe ezinye kwezinye ngqondo. Bafowethu nangu makotweni lo animbambe nilulamisi. Ngixolele mandaba ezitha. Nami angazi kusuka kuloko. Ngibize Shumlembabala. Athi phuza kade uphuza. Kwethu lo. Lembiza ngeke Mandaba ezethu, ngithemba ngoboya benkomo. Nabantwana bonke, ngicela singanqamula manje. Shokile bakajama kasilwana baphulaphula nto zombili bakayesa. Akhona amahle. Ngithi namhlanje uhlangane ubambane. Ubambane, sikhumbulane, sazansi abandawonye. Makunomsindo hlale phansi, hlale phansi. Sihambisene mandaba ezethu. Angizokhuluma kakhulu. Alikho icala esiyothetha nabakwaHadebe. Alikaze futhi libe khona elakho lahlanganisa obaba nomkhulu nobani ngisho nathi. Wafika nonkosikazi wonkosikazi ekhaya. Emakhosikazini akhona makhulu ngakho ozale njalo bakajama kasilwane wakho mhlawumbe uthemba bakayena. Ayikho. Ngiyabingelela bonke abantu abangaphakathi kwekhaya lakithi kwaMchunu. Mina ngiyindodakazi kama oshadayo uMahadebe. Namhlanje umshado kaMalo. Ngikhulumela ukubonga, ngibonga kuqala nje uNkulunkulu osigcinele uMalo uma egula ingene ephume ebhedlela. Kodwa uNkulunkulu wamgcina kwaze kwaba yilolu suku namhlanje ukuthi uma ashade ngaphakathi kwekhaya aphelele. Ngibonga kakhulu amandla kaNkulunkulu asiphe wona ukuthi uma simphelelise naye aphelele abe umfazi ophelele ngaphakathi kwekhaya. Ngibonge nabadala bala ekhaya bangasekho ngokuba basigcinele uMalo. Ngicela ukuthi basigcinele yena njalo uMalo, sihlale sinaye njalo uMalo. Siyamthanda uma sonke siyamthanda uMalo. Lusuku besilifisa kakhulu empilweni zethu nangazo zonke izinsuku behlale sikhuluma kodwa amandla singazowathatha, kodwa uNkulunkulu ethembekile. Namhlanje sikhuluma ukuthi uma useshadile. Ngibonga kakhulu nakubantu abangaphakathi kwaleli khaya abazosisingatha, umndeni wakaHadebe, umndeni waMchunu, nayo yonke imindeni, ihlobo, abangani, omakhelwane. Sibonga kakhulu, sithi inkosi inibusise. Nangelinye ilanga siyafisa ukuthi sibe nani ngaphakathi kwaleli khaya, kujatshulwe kunjena kungakubi. Siyabonga kakhulu nje phezu kwakho konke. Ngiphakamisa nje ukubonga amandla kaNkulunkulu asiphe wona ukuthi uMalo siye simshadise ngalolu suku lanamhlanje. Nalapho babekhona elele khona, ngiyazi ukuthi naye ujabule ngoba lokhu kwakumele kwenzeke, kepha ubaba wahamba emhlabeni kungenzekanga. Ngibonga kakhulu. Mina igama lami nguPhendu. Ngibongela nje nabo bonke abafowethu nodadewethu esibambisene nabo nomndeni wakaHadebe, siyabambisana kwaze kwabe kufika lolu suku. Ngibonga kakhulu kakhulu, angazi ukuthi ngingathini. Ukubonga kwami ngapheka ukuthi ngiyabonga, angazi ukuthi ngingathini. Ngicela nje ukuthi ngimculele neculo lakhe alithanda kakhulu ma. Wendodana, wendodana, wendodana kata avide ungi wendodana, wendoda, wendodana kata avide ungi ungihawuke. Yasho njalo, yasho njalo, yasho njalo ibu ubuthe ezedlulu nje ababekhona, babekhona, babe emkhuza bethi imakathule. Iculo lakhe leli uMalo, ngiyazi ukuthi kubethiwa akagugile kanjena, akaguli kanje, ngabe uyayiculela namhlanje uma iculo lakhe leli ayilicule noma ngabe kuthiwa izinto zinjani, kodwa yethu indodana kaDavide uzungihawukele namhlanje. Indodana kaDavide imhawukelile uMalo, ushadile namhlanje uma uphelele ngaphakathi kwekhaya, akanasikweletu uma ubaba, yonke into iphelele ngaphakathi kwekhaya. Ngiyibonga kakhulu, angazi ukuthi ngingathini. Ngibonga kakhulu kubo bonke abantu, ngiyabonga. Sajigamawo. Jola namadoda Sacela ukubingelela kubo bonke ababukela le video. Ngidlulisa ukubonga okukhulu impumelelo esithe sayithola ukudlulisa umcimbi kaMama noBaba. Ngibonga nje ukuthi uhambe kahle kakhulu, kube impumelelo konke. Ngibonga amandla esithe saphiwa wona singumndeni wakwaMchunu, ingane zikababa uMpini nomama Hade. Ngithi nje ngiyacela ukuthi kuqhubekele phambili, uNkulunkulu aphinde futhi asiphe okunye okungaphezulu ukuze kuqhubeke kwenzeke kahle. Ngithi ngiyabonga kakhulu, akusikubonga kakhulu, umcimbi uhambe kahle kakhulu, ngiyabonga. Wenzeja.